Ngiyacela abathandwa sivule ku-1 Peter chapter 3. Namhlanje sofunda uverse 17 kuya ku-22. Ngokuba kungcono ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma lokho kuyintando kaNkulunkulu kunokuhlupheka ngokwenza okubi. Verse 18, uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono, olungileyo ehluphekela abangalungile, ukuze aniyise kuNkulunkulu. Wabulawa emzimbeni, kodwa waphiliswa kumoya. Wahamba wayoshumayeza imiphefumulo eboshiweyo kulabo abangalalelanga lapho uNkulunkulu ebalindele ngokubekezela emhleni kaNoah, umkhumbi usakhiwa. Okwasindiswa abayingcosana, abayisishiyagalombili ababekuwo ngawo amanzi. Lawo manzi angumfanekiso wombhabhadiso ensindiswa ngawo manje, okungesikho ukukhuculula insila emzimbeni, kodwa isithembiso kuNkulunkulu ezivela kunembeza omsulwa ngokuvuka kukaJesu Kristu, othe esenyukele ezulwini wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu, esebekile phansi kwakhe iy'ngelosi, ababusi neziphathimandla. Amen. Uverse 17 lo engiqala ngawo ngesonto edlule sawufunda. Lo othi ngokuba kungcono ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma lokho kuyintando kaNkulunkulu kunokuhlupheka ngokwenza okubi. Uverse 9 no-14 wasichazela ukuthi kungcono kanjani ukuhlupheka mawenza okuhle kunokuthi uhlupheke kade wenze okubi. Uverse 9 ubuthe kuthina ningaphindisi okubi ngokubi, inhlamba ngenhlamba, kepha busisani ngokuba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lokubusiswa. Ukungaphindisi okubi ngokubi nenhlamba ngenhlamba, kepha wena ubusise ukuhlupheka lokho, ngoba abantu ushuthi bazokuhlukumeza wena ungayiphindiseleli. Uthi-ke kwenze lokho ngoba iyona nto uNkulunkulu akubizela yona, kukhona uzodla ifa lokubusiswa. Kungcono ukuhlupheka ngokwenza okuhle ngoba uNkulunkulu ukuthembisa ifa lokubusiswa mawenze njalo. Amen. Uverse 14 wathi, kepha uma nihlupheka ngenxa yokulunga, nibusisiwe, ningakwesaba ukusabisa kwabo futhi ningakhathazeki. Mawuhlupheka uhlushwa abantu ngendlela ezahlukahlukene, ube ungazange wenze lutho okuphambene nentando kaNkulunkulu, ubusisiwe mawenze njalo. Ingakho kungcono ukuhlupheka ngokwenza okuhle kunokwenza okubi. Mawuhlupheka ngenxa yokwenza okubi, asikho isibusiso kuwena, kodwa mawubekezela uzehlisa, ingekho into embi oyenzile kodwa bese ubhekana nezinhlupheko, nibusisiwe maninze njalo. uNkulunkulu usithembisa isibusiso masibe abantu ababekezelela izinhlupheko singazange senze lutho okubi. Now uverse 18 kuya ku-22 usinikeza isibonelo saleyo doctrine leyo. Doctrine esiyifundayo ukuthi mawenza okuhle sometimes kuyenzeka ubhekane nezinhlupheko. Uhlukunyezwa abantu bakwenza okubi, bakukhulume kambi, noma nje inhlupheko in general. Kodwa njengabazalwane simele ukuyibekezelela inhlupheko. Maziza nabantu sithobe thina singayiphindiseleli. Makuyinhlupheko nje generally sizamkele, singadinwa, singadiscourageki, singabuyele ezonweni zethu,
kodwa siyibekezelele sizamukele ivela kuNkulunkulu ngenxa ukuthi masenze njalo uzosibusisa uNkulunkulu. Kunefa lokubusiswa esizolamukela okuyimvuzo masifika ezulwini. Kodwa futhi siyabona last week ukuthi mawuthanda nje izinsuku ezinhle nokuthi impilo ibe mnandi khona la emhlabeni, then yenza okuhle njengalokhu uNkulunkulu kade sifundisa ngakho nezibusiso zasemhlabeni zikhona mawumuntu ozehlisayo, ungaphindiseli mawoniwa futhi ungadiscourageki makuvela nje inhlupheko in general. Then la sibona isibonelo sika Kristu eyenza leyo nto, ehlupheka bese enikezwa umvuzo uNkulunkulu Baba. Inhloso kaPetru ukusigqugquzela ke nathi ukuthi njengalokhu uNkulunkulu ayenza lento kuJesu, nathi asikholweni leli qiniso leli lokuthi ma ubekezele inhlupheko ungazange wone kunomvuzo omuhle, ngakho zibekezelele inhlupheko. Musu kuyiphindiselela dedela uNkulunkulu ngoba kunomvuzo ukwenza njalo. Musu kuhlehlela emumva ma impilo ibanzima ngoba uthi wena uzange wone lutho ubone ngathi uNkulunkulu kwenza into wrong, bekezela ngoba kunomvuzo omuhle ukubekezela lapho kunzima. Sizobona lezo zinto kwisibonelo sika Kristu la ku verse 18 kuya ku 22. Now ngaphambi kokuthi singene kuwona lama verse bazalwana, zikhona izinto izwi likaNkulunkulu elisifundisa zona maqondana nenhlupheko elisuke lifuna ukusisiza ngakho ekutheni sikwazi ukubekezela. Kodwa isikhathi esiningi uNkulunkulu akazi ukuyiphendula imibuzo especific ngeinhlupheko thina ngabanye esibhekana nazo. Isikhathi esiningi asizukuza ukuthi kungani kwenzeka kimina, kungani kwenzeka manje, yindaba uNkulunkulu avume kwenzeke ngalendlela okwenzeka ngayo. Isikhathi esiningi asizukuyithola impendulo zaleyo mbuzo especific kanjalo. Kodwa zikhona izinto uNkulunkulu asitshela zona ebaluleke kunazo zonke kuyona emele ukusisiza ekutheni sikwazi ukubekezela, yileyo ukuthi mase sibekezelile kunomvuzo uNkulunkulu azosinikeza wona. Leyo nto imele ukusimotivate ukuhlala enkosini makuneyinhlupheko, ukungayiphindiseleli kubantu dedela uNkulunkulu kodwa still uqhubeke umkhonzo uNkulunkulu. Sikubalele nje masinyane ezinye zezinto uNkulunkulu asifundisa zona ngeinhlupheko ngaphambi kokuthi singene kule engicabanga ukuthi is the main one eqonde ukusisiza kakhulu. Number 1, inhlupheko uNkulunkulu uyasifundisa ukuthi zehlela bonke abantwana bakaNkulunkulu. Ukuphendula umbuzo othi why me, kodwa uphendula ngendlela egeneral engekho specific esimweni sakho. Ngiyazi wonke umuntu uyawubuza lo mbuzo lo, kungani kuhlupheka mina kanje kungenzeki komunye umzalwane? Impendulo egeneral thina sonke bonke abantwana bakaNkulunkulu bayabhekana nenhlupheko. uHebrews 12 verse 7 usifundisa kanjalo. In fact noma ufica sobona masifika ku chapter 4 wayo lencwadi le, uverse 12 uthi masingamangali makufika inhlupheko ezif kwenzeka into engajwayelekile, ngoba zijwayelekile inhlupheko kubona bonke abantwana bakaNkulunkulu. Okwesibili esiyasikubona ezwini kaNkulunkulu, inhlupheko zinenhloso yokusiza sikhule ebungcweleni. Uverse 11 kaHebrews 12 usifundisa leyo nto, zinjenge discipline yomzali mayifika empilweni yomntwana. Iyamsiza ukuthi ahlehle ebuleni bobuntwana nasekwenzeni izinto ezingafanele, akhule ekubeni self disciplined, enze izinto ngendlela efanele. noNkulunkulu uyakwenza lokho empilweni zethu ngeinhlupheko. Zinomsebenzi we-maturity empilweni yobuzalwane inhlupheko, siyakubona lokho endaweni eningi ezweni kaNkulunkulu. Enye into esiyibonayo ukuthi while sisala emhlabeni inhlupheko yinto ekhona. Mawuyibuza ukuthi ngobani uNkulunkulu evuma kwenzeka manje, oqala uthi why mina, owesibili uthi lento yokwenzani uNkulunkulu uvumelene ukuthi inhlupheko ifike, uvumela ukuthi wena zikukhulise, kodwa okunye ukuthi why kwenzeka manje lento, why yenzeka ngalesikhathi inhlupheko esikhathi siningi mayifika zenzeka ngesikhathi singayifuni ngazo. Sinazi izikhathi ngoba siyaplan ukuthi okay inhlupheko ayiavoideki, kodwa siyifuna ngesikhathi esithizeke.
ngifuna kushonwe mase ngina 80 senganele impilo bangaqala bashona abantu athi nami sengi-right. Kodwa isikhathi siningakwenzeki kanjalo. Umbuzo othi why kwenzeka manje ngalendlela okwenzeka ngayo ukuthi manje is the era of suffering. Before singene ezulwini usho njalo uPaul ku-Acts chapter 14 verse 22 simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngeinhlupheko eziningi. It is as if inhlupheko iyona nto esingenisa embusweni kaNkulunkulu siphile esikhathini seinhlupheko. Uthi uJesu kuJohn 16 verse 33 kulomhlaba niza kuba lisizi. While sisaphila la emhlabeni isikhathi seyinsizi lesi ngoba siphila kumhlaba oqalekisiwe ngenxa yesono, ngakho asilindele ukuthi kuzoba nzima. Asilindele ukuthi kuzoba nzima kithina sonke including wena nami. And asilindele ukuthi mayifika inhlupheko zizobe zizosiza thina sikhule enkosini. Enye into yokugcina engifuna uyibala nje ngaphambi singene kuleya namhlanje, uNkulunkulu uyasitshela kuRomans 8 ukuthi inhlupheko zisebenzela okuhle kithina. Sengikubalile okunye kwazo ukuthi ziyasikhulisa enkosini. Kodwa futhi mayithi sisebenzela okuhle, inhlupheko will ensure ukuthi ekugcineni songena ezulwini thina. Ileyo nto enhle kunayo yonke into uNkulunkulu angasenzela yona. Noma kungenzakalana emhlabeni kuzophetha kahle kulabo uNkulunkulu ababizile neinhlupheko zizosebenza ukuqinisekisa leyo nto. Mhlambe masingase singahlupheki singaphelele esikhogweni. Mhlambe inhlupheko is exactly what we need ukuze sokwazi ukubekezela ekukholweni kwethu sigcine sifikile emazulwini. Ngakho zizela ukusebenzela okuhle ekutheni ngelinye ilanga sihlale noNkulunkulu engunaphakade embusweni wezulu. Ingakho kuJakobe athi count it all joy. Obothi ukuthokoza kodwa lapho ubhekana nenhlupheko ezinhlobonhlobo ngoba zizosebenzela okuhle empilweni yakho. Amen. Mbaliza athi ingaki manje ezu4 izinto ezu4 iBhayibheli lisitshela zona ngeinhlupheko. Alithule izwi likaNkulunkulu ngeinhlupheko. Thina bazali masibhekana nenhlupheko silishutha off izwi likaNkulunkulu sometimes. Kube ngathi uNkulunkulu akasichazelanga lutho ngalezi zinto esibhekana nazo kanti usitshela zingakenzeki khona mase zenzeka sokwazi ukuma. Uyakhumbula uJesu usho njalo kuPetru. Uthi Petru uSathane ukucelile ukuthi akusefe njengokolweni. Ufuna ukuqeda ngawo uSathane. Kodwa ngikuthandazelela ukuthi ukukholo kwakho kungafeyili. Umtshela lento ingakenzeki khona mayisizokwenzeka uPetru ezokhumbula ukuthi inkosi imtshelile leyo nto imsiza akwazi ukuma akwazi nokubuyela enkosini after ehlulekile uPetru. Nathi bangcwele uNkulunkulu uyasiqwashisa ngeinhlupheko khona sizokwazi ukuma mase ifikile. Amen. Now lezi zinto ezu4 zonke ziyasiza, zonke kufanele sizikhumbule. Kodwa nansi mina ngicathi isiza kunazo zonke. At least nansi engisiza kunazo zonke mina. Ilento yokukhumbula ukuthi inhlupheko zonke engibhekana nazo konke ukuzehliswa kwami nxa abantu beyiphakamisa phezulu kwami ngingayiphindiseleli. Konke ubunzima obufika empilweni yami ngibekezele ngingamthuka uNkulunkulu ngibuyele ezonweni konke kunomvuzo ekugcineni. Kune payday ezayo ngakho ngiyabekezela Monday to Friday. Kunobuhle okuzokwenzeka emzimbeni wami ngakho ngiyayifukula lensimbi nomisinda. Lento yokukhumbula ukuthi kunomvuzo esowamkela ngokuhlupheka kwethu imele ukusiza ukuthi sikwazi ukubekezela einhluphekweni. Amen. Now uPetru wenza ama point awu2 la mayisinikeze isibonelo sika Jesu. 2 points. Kuverse 18 kuya ku22 lokuqala ukuhlupheka kukaKristu ehlupheka ukufa kwaba nomphumela wokulethwa kwabazalwane kuNkulunkulu nokuvuswa kukaJesu ekufeni. Ukuhlupheka kukaJesu ehlupheka ukufa kwaba nomphumela omuhle wokulethwa kwabazalwane kuNkulunkulu
nokuvuswa kwakhe emathuneni. The point, uma nathi sivuma ukwamukela ukuhlupheka njengaye, kuyoba nomphumela omuhle kwabanye abantu nakuthina. That's the point. Asibone lo point oqala ku verse 18. uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono, olungileyo ehluphekela abangalungile, ukuze aniyise kuNkulunkulu. Wabulawa emzimbeni kodwa waphiliswa kumoya. Kuno because laphayana iBhayibheli lezulu elingawuvezi ekuqaleni. For or because. Lento ayishoyo manje iconnecta no verse 17 obukade uthe kungcono ukuhluphekela okuhle kunokuthi uhlupheke kade wenze okubi. Ngenxa yokuthi because uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono. Ngamanye amazwi lento ayisho ku verse 18 isinikeza isizathu sokuthi kungani uverse 17 eyiqiniso, kungani kufanele simkholwe. Usinika isibonelo sika Kristu esenza uverse 17 abe yinto ephathekayo ekholakalayo nathi eyenza umqondo kuthina. uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono, olungileyo ehluphekela abangalungile ukuze aniyise uNkulunkulu. Wabulawa. uJesu akahluphekanga nje ngendlela thina esihlupheka ngayo okwamanje, kodwa wahlupheka kwaze kwaba sekufeni. Abanye balabazalwane ababhalelayo babezobulawa ngempela ngenxa yokukholwa. Uyabakhumbuza ukuthi noJesu wahlupheka kanjalo. Wayengenasono, olungileyo ehluphekela abangalungile. Waye perfect uJesu engakaze one, kodwa still wahlupheka, okuyisibonelo sokuthi kuyenzeka sometimes ngokwentando kaNkulunkulu avume inhlupheko ifike umuntu engazange enze okubi kodwa enze okuhle. Futhi lokho wakwenzela abantu abangalungile. Wahlushwa ibona, ehluphekela bona. Ngakho nathi sometimes kuyenzeka sihlukunyezwa abantu abangalunganga noma silungile thina. uNkulunkulu avume sihlukunyezwa abantu abangakholwa noma sabantwana bakhe. uJesu uyisibonelo saleyo nto yenzeka. Kodwa uthi yena wahlupheka kwaba kanye. Lapha eqani ka verse 18. There was no need ukuthi aphinde ahlupheke ngoba okwakhe ukuhlupheka kwamanelisa ngokuphelela uNkulunkulu, kwawufeza umsebenzi ayekwenzela khona okwawukusiletha thina kuNkulunkulu. Ukufa kanye kwakhe uJesu kwanela ukuthi ahlawulele zonke izono zabantu forever, akadinga ukubuye afe futhi. Umphumela wokufa kwakhe, umphumela number 1, ukuze aniyise kuNkulunkulu. Sasikude noNkulunkulu ngenxa yesono, kodwa ngokufa kukaJesu wasenza sabuyisana noNkulunkulu, wasiletha kuNkulunkulu esisusa kude ngenxa yokufa kwakhe. Izono zaxolelwa, sakwazi ke manje ukubuyisana noNkulunkulu ngenxa yokufa kukaJesu. Kwaba nomphumela omuhle ukuhlupheka kwakhe ngoba kwaletha thina enkosini. Result number 2, uthi wabulawa emzimbeni kodwa waphiliswa kumoya. Engikholwa ukuthi kukhomba ukuvuka kwakhe ekufeni. Wathi esebulewe, esehluphekile, uNkulunkulu wamvusa ekufeni, okwakuveza ukuthi ngempela ubengenacala futhi esesadini likaNkulunkulu. Yonke into ayisho yayiqiniso, ngempela uyindodana kaNkulunkulu. Wavuka nomzimba omusha ongasukuphinde uhlupheke again. uNkulunkulu wamkhazimulisa emva kokuhlupheka kwakhe. Ukuhlupheka uJesu akwamukela kwaletha okuhle kithina nenkazimulo kuyena. Wa-inherita ngempela le blessing uJesu. Kubusisekile ukuhlupheka ngokwenza okuhle. Bheka kwenzakani empilweni kaJesu. Ngiyalithola ipoint bazalwane. uJesu uyisibonelo sakho sokuthi ungayiphindiselele nxa abantu bekwenza okubi, ngoba buka uNkulunkulu wenzani after uJesu ehluphekile. Kwasindiswa abantu, wamvusa ekufeni, wamkhazimulisa. Nawe kunomvuzo omuhle, kunesibusiso uma uvuma ukwamukelwa ukuhlupheka. Sometimes ukuhlupheka kwakho kuzokwenza bona labantu basindiswe noma basizakale, babone inkazimulo kaNkulunkulu ekuyithobeni kwakho. Ubesitshele kanjalo mayikhuluma nabantu besifazana abashadile
ethi abazehlise kubayeni babo noma bengakholwa khona bezozuzeka ngokuzehlisa kwamakhosikazi abo. Ku-chapter 2 verse 12 bethe ukuyiphatha kahle kwethu kuyokwenza abantu badumisa uNkulunkulu ngelanga bahambela uNkulunkulu okukhomba insindiso khona abantu abangasindiswa basizakale ngenxa yokuzehlisa kwakho ungayiphindiseleli ngenxa yokubekezela kwakho einhluphekweni. Amen. Abantu bayakubuka uma umzalwane ubhekene nobunzima. Bayafuna ukubona ukuthi ureacta kanjani mhla izinto zingakhambili kahle. Bayafuna ukubona ukuthi uyaye nawe enyangeni. Bayafuna ukubona ukuthi uyakhokha nawe ibribe mase uthatha izinto izobheda uma ungabribanga. Bayafuna ukubona ukuthi uyaduba yini, uyadiscourageka nemoyeni wakho, uyamncaphela lo uNkulunkulu wakho ma izinto ingasahambi ngalendlela ofisa ngayo. Uma wenza kahle abantu bayafakazeleka ngoNkulunkulu okungabenza bagcine bephendukile ezonweni zabo ngenxa yokubona wena indlela owenza ngayo. Mawungenzi kahle abantu bayafakazeleka ukuthi ayikho kanjani indaba yevangeli. Bese uSathane yalekeleleka ukuthi athi kubona niyabona ke niyifanela na. Bakholwa ngoba kuhamba kahle. Yakhumbula washo kanjalo ngoJob. Bagcwele inkonzweni ngoba izinto zabo ihamba kahle. Mhla ingasahambi kahle izinto zabo bayifanela nanje. Ngakho just like ukufa kukaJesu kwaba nemphumela emihle yokulethwa kwethu kuNkulunkulu nokukhazimuliswa kwakhe, nokwethu ukwamkela ukuhlukunyezwa abantu nokuhlukunyezwa impilo in general kunemphumela emihle, kunesibusiso sokusizakala kwabantu nokubusiswa kwethu uNkulunkulu la emhlabeni owasivuse emathuneni ngelanga lokugcina asinikeza imvuzo. Niyayizwa lento bathanda? Sikholweni lento le. Ilento ezosiza singadiyazeli mhla ifika inhlupheko ngoba zona ziyeza mayingakafiki. Emhlabeni niyakuba lisizi. uNkulunkulu akakhethi ubuso bamuntu, nawe usazoba lisizi. Uready na? Noma uzobangwa nezibi mhla ifika inhlupheko. Bathi abantu mina bezwana ngihasha. Nami ngibuye ngivume ngezinye izikhathi. So ngizama ukusiza. Sisazofa sonke. Uma inkosi ingabuyi masinyane. Usazofa umndeni wakho. Futhi awekho ama guarantees ukuthi kuzofa wena kuqala kunabo. Sizongcwaba la ekhanyeni. Yini indaba sicabanga ukuthi akuzokwenzeka? Khona into uNkulunkulu ayishilo. Kusazongcwatshwa kowakho umndeni. Sometimes ikhamba izingane before wena. Siyazi ukuthi kuyenzeka. Sangasithembisa uNkulunkulu ukuthi thina songcwaba izingane zethu. Sometimes ikhamba umyeni, sometimes ikhamba unkosikazi, ikhamba umfowenu, ikhamba umama, ikhamba bani, kuyafiwa emhlabeni kunjalo. Kaningi before kufiwe kunokugula. Nokulimala kunezinto ezibhlungu ezenzakalayo. Ziyeza bathanda. Kithina sonke. uNkulunkulu sibhalela amavesi khona sizoba ready when it comes ngoba it will come. Amen. Mhla kufika okhumbula lezi ezo40 kubala zona ngenaso isikhathi sokungena into each of them. Kodwa namhlanje ukhumbula kakhulukazi ukuthi ngokubekezela kwakho kunemphumela emihle ebakhona. Kunesibusiso esibakhona ngokubekezela kwakho ngakho uqina ume enkosini. Amen. Right, point number 2. Ukuhlupheka kukaJesu ngokubekezelela kwakhe izoni nokufa kwaba nomphumela wokusindiswa komndeni kaNoah nokusindiswa kwethu sonke njengabazalwane. Kwase kwaba nenkazimulo enkulu for yena.
Ukuhlupheka kwakhe ebekezelela izoni nokufa kwaba nomphumela wokusindiswa komndeni kaNoah, nomphumela wokusindiswa kwethu sonke njengabazalwane, and great glory for himself. Ngakho nathi masamkela ukuhlupheka kuyoba nomphumela omuhle nenkazimulo enkulu eyakulandela. Verse 19. Wahamba kumoya, khumbula begcina ethe wavuswa kumoya. Wahamba kulowo moya wayoshumayeza imphefumulo eboshiweyo kulabo abangalalelanga lapho uNkulunkulu ebalindele ngokubekezela emhleni kaNoah, umkhumbi usakhiwa, okwasindiswa abayingcosana abayishiyagalombili ababekuwo ngawo amanzi. Lenzima-ke leli verse leli kuningi ukudideka okubuye kube khona kulona. Lifundisise khona uzoqala ubone le ndida ebakhona ngaphambi kokuthi ngiyichaze. Wahamba uJesu kade kuthiwe wabulawa emzimbeni waphila emoyeni. Wahamba-ke wayoshumayeza imphefumulo eboshiweyo. Kulabo abangalalelanga lapho uNkulunkulu ebalindele ngokubekezela emhleni kaNoah, umkhumbi usakhiwa, okwasindiswa abayingcosana abayishiyagalombili ababekuwo ngawo amanzi. Now the first thing yokuyenza mawuqhamuka emavesini adidayo ukubamba umqondo ukuthi konje kukhulunywa ngani kuthiwani. Ngicathi mina usazama ukusikhombisa ukuthi kungcono ukuhlupheka ngokwenza okuhle kunokuhlupheka ngokwenza okubi, ngoba kunomvuzo omuhle, kunomphumela omuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle. Ngicathi esinye isibonelo again lesi saleyo nto leyo. Kodwa nansi into engicathi uyayichaza uPetru la. uKristu kumoya wakhe, umoya ongcwele, umoya kaKristu uyabizwa kanjalo, washumayela through Noah. Hayi ukuthi yena ngesikhathi efile wavuka washaya time travel wabuyela ezikhathini kaNoah, noma labantu abashumayezayo labantu bezikhathi kaNoah manje sebeboshiwe. Ngicathi kuchaza ukuthi through Noah uJesu washumayela kubantu ababengalaleli ngezikhathi kaNoah, uNkulunkulu ebalindile ngesineke ngesikhathi uNoah esakha umkhumbi. Athi uyayikhumbula indaba. Umhlaba wonakele, uNkulunkulu useyimisela ukubhubhisa, kodwa abantu banika ithuba lokuphenduka, bakholwe bangene emkhumbini. uNoah wayebashumayeza. We know that from 2 Peter chapter 2 ukuthi uNoah wayewumshumayeli wokulunga. Manje labo bantu sebesekuboshweni baseHades ngoba bazange baphenduke ngalesikhathi uNoah eshumayela. Ngakho makuthiwa uJesu wahamba washumayeza imphefumulo eboshiwe, kusho ukuthi imphefumulo esiboshiwe manje kodwa wayishumayeza esaphila through Noah. Angicabanga ukuthi ichaza ukuthi uJesu ngesikhathi efa esiphambanweni umphefumulo wakhe wahamba waye eHades wayoshumayeza abantu. What would be the point yokushumayeza abantu abaseHades as if basengakwazi ukuphenduka? Angicabanga ukuthi ichaza lokho. Ngicabanga ukuthi ichaza ukuthi umoya kaJesu wawukuNoah eshumayela kubantu ababengakholwa, uNkulunkulu wabalinda ngesineke ngesikhathi umkhumbi usakhiwa, kwagcina kusindisweke umndeni kaNoah kuphela. I-emphasis ngicathi ilala kule ndawo yokuthi uNkulunkulu ebabekezelele ngesineke, uNkulunkulu ebalindele ngokubekezela. Sometimes iBhayibheli likhuluma ngokubekezela njengokuhlupheka kaNkulunkulu, long suffering. uNkulunkulu uyayibekezelela izoni zimthuka, zenza amanyala phambi kwakhe, asafarishe, abekezele, alinde uNkulunkulu. Lokho kusafarisha kukaNkulunkulu, lokho kuhlupheka kaJesu kwaresulta ekusindisweni kwalabo abawu-8. Ukuhlupheka kunomphumela omuhle, kwasindiswa umndeni kaNoah. I think that's the point. Kodwa akhona amanye ama-interpretations okungenzeka ukuthi a-correct nawo bangcwele. Ngiyafuna ukwathinta nje masinyane ngoba nizowezwa abanye mhlambe bewafundisa noma ama-commentary amanye ewabala. Kungenzeka ukuthi ukhuluma ngokuthi ngesikhathi uJesu efa wahamba ngomoya wakhe waya ejele, kodwa not kubantu, kwingilosi lezi ezona kuGenesis 6.
okuthiwa zayibandakanya namadodakazi abantu kwazalwa izingane ezi-unnatural. uNkulunkulu ke wayibopha lezo. U2 Peter uyasitshela nangalezo lezo ingilosi. Mhlawumbe uJesu waya kuzona kodwa ke engashumayela insindiso. Lela gama lithi ukushumayela means to proclaim, ukupublisha into. Mhlawumbe wayoshumayela ukunqoba kwakhe. Nathi niyazama nina ingilosi ukudestroya abantu ngokuthi niphambanise uzalo khona uMesi engakwazi ukuzalwa kodwa bukani nahlulekile mina nginqobile. Ngiyenzeka ukuthi mhlawumbe uchaza lokho uPetru. Same point kodwa ukuhlupheka ngokubekezela ekhathini kaNoah ebekezelela lokona kwalezi ingilosi sekuholele kwinkazimulo yakhe. Bukani manje unqobile uyakwazi nokuya ayoyitshela. Another interpretation kungenzeka ukuthi ukhuluma ngokuvuka kwakhe ekufeni again kodwa mhla esevukile ekufeni before akhuphukele ezulwini ngoday 40. Maye khuphukele ezulwini wadlula ejele leingilosi. Uimagine ijele lisamuwe emkhathini. Asilazi ukuthi kodwa siyazi ukuthi iBhayibheli liyakhuluma ngomkhathi in connection with ingilosi. Mhlambe wadlula khona wagabisa ngokunqoba kwakhe uJesu. Nalokho kungenzeka ukuthi it's the meaning of this verse. Kodwa the main point remains the same. Wahlupheka ngokubekezela ekhathini kaNoah nangokufa kwakhe kwaholelwa kwinkazimulo yakhe uJesu. Nalokho kungenzeka. Into kufanele uyicabange mase ngikhuluma nama-interpreters eBhayibheli la. Into eyenza kungabe clear ukuthi iyiphi meaning accurate ilela gama elithi imoya. Washumayeza imphefumulo. Ngenza ukuthi imphefumulo ichaza ingilosi, ngenza sikhuluma imphefumulo yabantu. We are not sure which is correct. Ukuthiwa waphila kumoya kukhuluma ngokuthi waphuma kumzimba, umzimba mawufa ngomoya wahamba noma khunywa ngokuvuka ethuneni. Nalokho kungenzeka ukuthi it's either or. Then ke lokushumayela kuyini ku-evangelistic noma nje ukumemezela ukunqoba. We are not quite sure ngalokho nakhona. Kodwa mina ngicabanga ukuthi ukhuluma ukuthi washumayela ekhathini kaNoah kubantu manje sebese Hades. Yezwakala bazalwane. Niyayizwa main point. Mayekudida ama details ungadidwa imain point. Imain point ukuthi ukubekezelela ukuhlupheka njengoNkulunkulu ebekezelela izoni ngezikhathi kaNoah kwaholela ekusindisweni kaNoah nomndeni wakhe kunomphumela omuhle ukubekezelela okubi. Amen. Then we are shifter from uNoah eze ezikhathini zamanje esebenzisa le connection yamanzi. Amanzi ezikhukhula ikaNoah uwafanisa namanzi ombhabhadiso manje. Uthi verse 21 lawo manzi angumfanekiso wombhabhadiso ensindiswa ngawo manje. Okungesikho ukukhuculula insila emzimbeni kodwa isithembiso kuNkulunkulu ezivela kunembeza omsulwa ngokuvuka kukaJesu Kristu. Othe senyukele ezulwini wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu esebekile phansi kwakhe ingilosi yababusi neziphathimandla. Again the main point iyagqama la. Hlupheka kaJesu kuholela kwinsindiso kaNoah ekuqaleni kodwa la usiyaziveza ukuhlupheka kaJesu aze afe kuholela kweyethu insindiso hayi nje kubantu abawu-80 kuphela manje kuma millions abantu. Then ke futhi kuholela kwinkazimulo yakhe uJesu. Asibuku verse 21 lawo manzi angumfanekiso wombhabhadiso ensindiswa ngawo manje. What does it mean sisindiswa ngombhabhadiso? Chaza ukuthi umbhabhadiso uyisign yento esindisayo. Lokuphenduka ezonweni lokukholwa ukufa kaJesu. Lokufa kaJesu nokukholwa kwethu yikhona kuyasindisa. Umbhabhadiso isign yakho. Ngakho ngasho ukuthi sisindiswa umbhabhadiso. Just like ungathi kumuntu umuntu abantu bebecwila kungena izikhukhula na umkhumbi kodwa emkhumbini ngena abanamathikiti kuphela. Eyithikithi lami lingisindisile ekugwilizeni. Kodwa usindiswa ngayithikithi usindiswe umkhumbi ongene kuwona. Kuyakhulunywa kanjalo. Lingisindisile ithikithi which means ithikithi belindlela yami yokungena bekuyisign yokwamukeleka kwami kulomkhumbi lo okuyiwona ongisindisile. Nombhabhadiso ukhuluma ngawo in that sense. La not ukuthi kukhona into esindisayo engenene emanzini itself. In fact uyasho ukuthi
Akusikhona ukukhucula insila emzimbeni. Umbhabhatiso has no external value wona ngokwawo. Awugezi insila ukuze usindiswe. Amanzi ahamba ngaphandle komzimba ayikho into angayenza ukwenza umuntu asindiswe. Ayisimboli nje kuphela yento esuke isiyenzekile enhlizweni. Uthi leyo nto isethembiso kuNkulunkulu alibeki kahle ke lezulu lapho malithi isithembiso kahle kahle kuchaza ukuyincengela kuNkulunkulu, it's an appeal to God. Mawubhabhadiswa umuntu oncengayo enkosini, inkosi ngihawukele, inkosi ngisindise, usho njalo Romans 10. Bonke bayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Ukuyincengela, ukukhuleka, ukushweleza kuNkulunkulu ngesikhathi ungena emanzini okwenza ngokukholwa okuyikona okwenza umuntu amukeleke kuNkulunkulu asindiswe. Uthi ukuyincengela kuNkulunkulu okuvela kunembeza omsulwa ongekhona ukudlala nje okusintsiye, kuvela kunembeza okhuluma iqiniso ngokuvuka kaJesu, kusiza because uJesu wafa wavuka ethuneni. Sikwazi ukusindiswa ngombhabhadiso ngoba uJesu wafa wavuka. Usho njalo ekupheleni kaverse 21. Ukufa kukaJesu, ukuhlupheka kwakhe kuholela ekutheni thina sikwazi ukusindiswa, sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Then ke kuverse 22 akuholeli nje kulokho kuphela. That's result number 1. Result number 2 verse 22. Othe uJesu esenyukele ezulwini, after esefile uNkulunkulu wamkhuphulela emazulwini, wam-elevate, wampromoter, wamsusa emhlabeni, wampromothela emazulwini. That's number 1. Number 2, wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Uthe esesemazulwini epromotiwe, wapromothela ezulwini, waphinde wapromothwa kuwona amazulu, wayiswa to the highest place in heaven, the right hand of God. As if lokho akwanele, wabeka phansi kwakhe zonke ingilosi ezulwini. Barongo Jehovah's Witness mabembala neingilosi. Zonke ingilosi ezulwini zingaphansi kwakhe uJesu. Kusekelwa kuma archangels Michael uqobo lwabo kuze kwingilosi ephansi nazo zonke zingaphansi kweinyawo zakhe. uNkulunkulu wamphakamisa wamenza wamkhulu kuneingilosi uJesu. Naphezu kwababusi, ngenza ukukhuluma ngamadimoni, la sometimes igama lisetshenziswa for amadimoni. Sathane nakho konke okuyidimoni phansi kombuso kaSathane kungaphansi kweinyawo zikaJesu. Uyabusa phezu kukaSathane namadimoni. Neziphathimandla, ngicabanga mhlawumbe ukhuluma ngeziphathimandla zabantu, ohulumeni, ogovernment, yamakhosi, bonke bangaphansi kukaJesu. Ngamanye amazwi yonke indalo. uJesu after esefile uNkulunkulu uyamvusa ekufeni, uyampromote umyisa ezulwini, uyampromote umbeka ku right hand kaNkulunkulu, uyampromote ubeka yonke indalo ngaphansi kwakhe. Kunomphumela omuhle ukwamukela ukuhlupheka. Niyathola iphuzu? Ukwamukela ukuhlupheka kunomphumela omuhle. Umndeni kaNoah wasindiswa. Ama-millions abantu basindisiwe ngoba uJesu wabekezela, naye wakhazimuliswa. Uyinkosi phezu kwezinto zonke ngoba wabekezelela ukuhlupheka, wamukela isiphambano. Ngakho nakuthina kuzoba njalo bathandekayo. Amen. The point ukuthi thobela kuhulumeni, akhumbule beqale kanjalo. Zehlise noma uhulumeni engafanele, iba umuntu ozehlisayo wena. Thobela leyo manager unfair emsebenzini. Khumbule ekhuluma ngeyigqile ethi ayithobele leyo master bazo, wayi-applya ekusebenzini kwethu. Zehlise, musu kuba uphuma silwe kwakhona emsebenzini. Zehlise kumyeni noma engamphilela uNkulunkulu, even noma kuthiwa kakholwa, wena zehlise uyibeke phansi ube nomoya omnene, musu kuba uphuma silwe kaNkosikazi. Nawe myeni, verse 7, zibambe ungayiphakamisi phezu konkosikazi wakho kunalokho umnikeza udumo, even noma kuthiwa akalideserve. Wase wathi kuthina sonke njengabazalwane asibe abantu abathobekile, abantu abamnene, abenza okuhle kwabanye, abangayiphindiseleli masoniwa, izathu sokwamukela ukubusiswa uNkulunkulu masenze njalo. And manje usinika isibonelo sikaNkulunkulu ekwenza lokho kuKristu. Umvuzo uKristu amnikeza wona imvuzo nathi soyinikezwa uNkulunkulu. Sazovuswa ekufeni bathana.
sazokhazimuliswa. Kabonakala siyakuba yikho kodwa mhla evela nathi siyofana naye uJesu. Abantu abasathatha kancane manje, abantu abasihlukumezayo noma ingabe semsebenzini noma isemakhaya basazosibona sikhazimuliswa. uNkulunkulu usazosinika ama-rewards for konke ukubekezela. Wonke amazwi akhulunywa kuwena wayibamba wangaphindisela ngamazwi. Wathobeka mhla kade ungakwazi na ukuvuka umbhejazane. Yonke lento uNkulunkulu uyibhalile encwadini yakhe uzokuvuza for yona. Konke ukubekezela kubhlungu. Ungayitholi imisebenzi uphoxeka phambi kwabantu, ugule emzimbeni into zakho ingahlangani. Konke lokho kubekezela uNkulunkulu uyakubhala encwadini yakhe, akukho akukhohlwayo. Azikho inyembezi uNkulunkulu angazazi ayoyilibala owake wayikhala. Konke kunomvuzo. Konke kunenkazimulo uNkulunkulu asibekele yona. uPaul ukubeka kanje ku2 Corinthians 4 mangivala verse 17. Ngokuba usizi lwethu oluncane olungolwesikhashana lusilungisela inkazimulo enkulu yaphakade engenakulinganiswa. Usizi lwethu oluncanyana olungolwesikhashana lwamanje nje emhlabeni luyasilungisela, liyasebenza. It is producing inkazimulo enkulu engeyona yesikhashana nengeyaphakade futhi engekho ncane engenakulinganiswa uNkulunkulu ezosinika yona. Ngakho sibekezele bathandwa enhluphekweni sizehlise ngoba kunomvuzo omuhle. Amen. Sithandaze.